Washagba. Lenkomo wenza ngithi ufuna ungihopha. Yabona indlela yokubuka mntana. Ngiyabona. Ngizoyenza kabi. Lokho yanokufana nosono sakhe noma ngasahamba ngala ekhaya yabona. Akakhula bemngaba. Akukona wala endaweni. Angibazi noma wakwaDlamini noma kwaphi. Umazambane yambona uxegisela ukuzala kodwa manje umbele engabe izosebenza. Kodwa nayi ngiyambona imbele yakho izosebenza mntana. Hey nami angiboni. Ngaphila mpembe. Kunjani la? Uyakhothwa wena manje. Ifortuna bahonqa emini. Amadoda. Ali Fortuna. Hlezi iduma le, hlezi ihonqa. Kusuka na impahla enkulu. Ayithintwa ke yona. Nana imboma. Yalizwa liyaqinisa kuleli idumna leli elincane. Yile khona. Yile khala. Usanbo. Bantwana lethi ikunyana le. Ikushayile. Ningayidlala imani idlalisa inkomo ningayi ngasemotweni uzongilimazela imoto machita. Sono sakhe musuxoba ingane yakho. So. Hamba.